Salubonani, siyabonga ngokuklikha kule video. Scene 12, Gininda's big blunder exposed by the courts. Umaphiko lezokuvikela kuphakamisa ukuthi izimota ezazisetshenziswa kulolu phenyo bezingazona ezika Metropolis uqobo kodwa beziqhashwe enkampanini yangaphandle. Uma kunjalo, i-AVL data, ulwazi lwe-GPS lokulandela izimoto, kungenzeka ukuthi lugcinwe kuleyo nkampani eqashayo, hayi ku-Metropolis. Lokho kuphambana nombiko ka-Brigadier Gininda othi awekho amarekhodi atholakeleyo, kanti umthetho wokuthi kukhona ingxabano yenkontileka ungaba yimbangela yokuthi idatha ibanjwe yile nkampani. Lokho kusho ukuthi uhulumeni bekungamele amane abheke ku-Metropolis kuphela, kufanele bebheke naku-supplier wezimoto ukwenzela ukube sengathi amarekhodi awatholakali ngaphandle kokufuna kubanikazi bazo zangempela. Kubeka umbiko kaGininda engcupheni yokungaphelele futhi kungenzeka kube ngokusiza uhlangothi olulodwa qha.